kahle nje uthatha i-reject uthatha iy'nkinga ne-stress sonke usibeka la eduzane ufuna usigwinye usisukele wena kahle kahle. Hayi impela thina singakathathi impela hayi umuntu kumele efunde la. And uyabona umuntu uma ekutshela ukuthi uyaqinisekisa ukuthi nawe unabo uma bey'ngane uma ngathiwa kunomuntu owenza leyo nto leyo ngoba nakhe basela yena ngenza konke okusemandleni ukuthi abuyelane nalowo muntu loyo. Kodwa inhloso ukugcwalisela lo munye osejethe ungaphezulu. Hayi ngoba emthatha. Ukuthi manje kodwa nalento lena bathathe bayenza kabi labafo. Lo mfolona mina ngabe ngiyamhawukela ngabe ngiyamzwela. Into abakathe bayenza bafo lento bathathe baye broadcaster njengokubasela umthandeni kuthiwa ngazi unelento zane ekhathalayo. Iphutha kwaba yilelo nje lokumjivaza bezama ukuthi mhlambe balwe ezinye izimpi zomaskandi kusetshenziswa lo yamfolo ya. Isakhulu indaba labantu inkingi isele naye yedwa njengamanje lapha ekhona. Ayikhona ukwenza into ngokududala futhi into ezogcina ifaka wona wayodwa igcineni hayi. Yabona nje mina lento ibuye ngiphathe kabuhlungu phela sinodade bethu lana abanelento zane esibakhonzile futhi esibafisela ukuthi bagana abanezingane. Yabona mina bengingenankinga hayi ukuthi bengingenankinga bengeke ngibuke nje ngizwelane noma bezingane ngoba abanye bayakwazi ukuvuka emaqandeni bayebuthe. Kodwa yabona izinto abantu besifazana abazenzayo mfethu no baby daddy ngeke. Abantu nje kahle kahle abazana benqunu nje bahlezi beyinkinga ngasona sonke isikhathi ngoba awukwazi ukuvumela ngisho i-ex. Yes, banani mawengane. Yes. Kodwa ke naphela miyeza. Nazo ke mfethu kodwa ke okulungile ukuthi thina singabantu besilisa si privilege ngoba ithi emantombazaneni. Hey Nkosiyazi ngakushawe network bafu. Hayi yamshaya. Hey. Iyangishaya ngani zakwethu hayi. Angazi ukuthi kwenzakalani ngesignal yakho Nkosiyazi. Hey bambomvu bamvelasa yimini you right? Ngiyaphilani? Yebo bamvelasa. Sikhona uzodefendani la uzodefend igender yenu. Ukuza wena kunjani lapha ezansi ungwenya angazi ngibona igama encane la unayo ingane. Mina ma. Nayo ingane. Unayo ingane? Ya ngina. Uphi ingane yakho? Ukhona. Niyathandana kumnandi. Ngabe ngaboni lutho manje. Kulunga. Yebo ngiyaphila. Nami ngizodefenda la abadefendwayo but mina nginayo umntwana wangaphandle ngingene nje emshadweni ngento straight nje but ke ngokukhulu uhamba ubona ngendlela uzothola ukuthi umuntu uzomshada umuntu ongenayo ingane azombona yena ukuthi okay lo akanayo ingane then ngiyamshada nihleli la iphakeme ngikhiphiza uthola ukuthi kada yilahla ingane etamkokweni nishade niqala ifamily baqala ifamily uthola ukuthi izinto mabeshada ke izinto ayisahambi kahle baqala ukuyochecka kwabantu ababonayo bathola ukuthi ugirl unezingane eziningi ezimkhalelayo endleleni. Yebo. Lapho awusazi ukuthi usuzophuma kanjani ezindoda ngoba sekumoshakele nje sekwamahliphi so ngiyaye ngithi mina ezumzali ngicela ingane uyizale ngiyibone ngibe ugogo ke ubonayo noma ngabe sekuthiwa uyashada noma ngabe sekuthiwa awushadi then ukuhamba nesilonda ezumuntu wesifazane weingane wayikhipha ngendlela I don't think kumnandi kwaba abake babakuleso simo wesisulungu akasilungisa sina lana ukuthi wayikhipha noma wenza kanjani isinamazenke noma inamazenke sikhala ngesimo somuntu wesifazane osezalo lo munye umfana ukuthi akalungile kangakanani ukukhipha isisu ukuzalela umunye umfana lo muntu babengane futhi bayakhuluma futhi bayazi
akwazi ukuthi bona bobabili bakhipha ingane musayini ukudifana udoti ngoba ungcono ingane ikhona yabona kunokubantu abacommunicate ukuthi bahushula ingane bobabili asisho ukuthi umuntu ongenangane wakhipha ingane kodwa bakhona siyabazi musayini ukwenze sengathi nina umuntu olengane manje so umuntu wrong kanjani kuba ngokuthi usihlangane nomuntu wesifazane okanjani sabantu besifazane asifani wonke umuntu uyaqhuzuka awe yebo saqhuzwa sathola ingane kodwa lokho ukuthi na sinje sonke sifana noma kaMphuphu musayini usenze ilima nini ngifike ngihlala uyiphanele kanti niyazi ukuthi nina la 356 people la abala bayazi ukuthi banezinto abayikhiphisa ingane and bathule nalokho babe ingane belezingane zashona ngiyabona semathulini noma besifazane ngakutshelanga ukuthi bayikhipha ingane kodwa bayikhipha msenze ama-posting mana bangaki abantu abashadene babeyingane namhlanje abavusa imizi abaqhubeka baphila kahle bangaki kwawena uthi uma wakho emshideni akhona khona ingane ngaphandle akanayo kodwa namhlanje ukwazi ukuzoma la kuyiphanele ubukise ukuthi na uma bengane nani kahle yini ukusijoyela kabi nini ngizophuma manje ungaphumi hlala la ngizosala nobani mina ngifuna ukutshela ukuthi uthola ukuthi nje banila uyiphanele oma benu baney'ngane zangaphandle kodwa bakwazi ukuhamba bogana kweminye bafike bayivusa leyo mizi leyo angingathi ngoba namhlanje sephuma umuntu oyedwa uma bengane benza ushidi bese kuba sengathi bonke uma bengane banjalo museni ukusuka yenza into zenza msulwa nenze ngathi ninayo inazo iy'ngane ngaphandle nina namhlanje wena usho ukuthi nje ubakhona noma bengane zakho nje usuzolokhunja uzotsena ngeke ngisashaya uzoshida obama ingane yakho usakwenziwe njani kahle nini nina kahle nje kahle ufika la nizobuza uMaMaphuphu naye futhi okokuqala uMaMaphuphu akaze ayiposte bekhona umngane wakho umuntu onakela umngane kaMaMaphuphu musayini wayesethi uMaMaphuphu bebukisa izwe manje yabo bangabukisa uMaMaphuphu iphutha musayini ukuhlala nihlala ko live ni discuss indaba yomunye umuntu njengoba lengane abantu iyago izoba live lo kuthiwa hayi bese uMawengane bangakabafethu abanabantu babengane nisabaziwe kanjani wayini ufuna ukuthi abanye abantu besilebizwe lesi ngenxa inqumo zethu wonke umuntu akaphile ngeenqumo zakhe musayini wangasengathi nina ni perfect nina nani nenkinga zenu akekho umuntu onjajayo umuntu akaphile ngendlela akabona ukuthi uright nesezwana ngithi musayini wangasengathi manje ke la South Africa koma bengane bonke ke benziwe uMaMaphuphu khona abantu babengane abadlula kubona abadela yibona uyabona yini musanini ukufuna sengathi ubone sengathi wena uyinjake manje wena usudustbin ke manje wena usuyanuka ke manje usuphuma iy'phethu ke manje angeke ufuna sonje eduze kwakho uyabona musanini ukuhlanganela lento enenzayo bese isudlama ongalazi ukuthi lophela nini lento enenzayo ngiqala into eningayazi nithayithini lengane abantu ehleli laphana ekhaya kunzima kabi ukuthi uyalala uvuka ku-social media uyatrenda khulunywa ngayo kuma-panel nalo live isidingo sasikho ukunje icela omunye umuntu phansi nothena uma bengane benzani akusibo bonke uma bengane afana uma bengane ongazi nokuthi-ke ukuthi babengane ulele namhlanje angazi kanjani ake ningisizeke hayi kusekani manje futhi baba yini umbhedelo ngoba oqala yini enhlangano noma bengane bakuthuwelani manje nihle ukuvusa imizi hayi man goodbye man kuthuwelani manje yazi ukuthi I understand kwamvelase kancane sesilungu kancane nje ngizokunika ipanel njengamanje I understand mamvelase uyikhulunyiswa yini lento le and uyasho ukuthi nawe unengane so ungayithatha nje uma ngabe nifuna abantu abazonithatha thina simile emagameni ethu ningahamba niye kwisisilo lesi niye kuyiso nawo umsoco asinayo inkinga naleyo nto leyo thina kodwa nje kulaba abanye sinabo cha kunenkinga impela yabona mawuzomthatha impela akudlule nokuthenga umuzi onethuna nina bakhona abafowethu vela abangenankinga ku right kodwa nje thina sibancane kabi inkosi yami ngoba desho nje umavala ukuthi ngane kabi ukuthi yena ngathatha umuntu ukuthiwa nje ukuthatha ushisela inkomo zakuba impepha yosukela umuntu onengane yakomunye umuzi phela isignature leyo nto leyo njalo mangibona lengane lena kumele ngihlale ngikhumbula ngasona sonke isikhathi ukuthi bayalala ngempela proof of payment njalo mangiyibona nje la and ingane kumele ukuthi ixhumane bakwazi ukuthi uma wengane nobaba wengane bakwazi ukuxhumana funa ngigwinye leyo nto leyo ngiyigwinyishisa mina bese kanjalo ngihlezi ngiyigwinye yini le kade sengiphoqa kangaka ngimncane kangaka ukuthi sengiyaphoqeleleka ukuthi njalo kufuna ngiphile ngaphansi kwalobuhlungu phela ibhlungu lento le
And abantu besifazane ziningi izinto abahlezi bezenza in a daylight lana no baby daddy hlezi sikubona akusikhona kaMampumpu kuphela ukuthi uMampumpu nakho ke wenze nomuntu oyipublic figure bake bakuteleviser ngisho ukuteleviser leyo nto leyo and alibuki uma mvela sikhuluma akalibuki iside into abayenza omsoco noma kaMpumpu akakhulumi ngaleyo nto leyo ngale nkathi kubasela umthandeni akayikhuluma ubhekela nje yena kuphela o baby daddy nani nokuthi bakhona abakhipha izisu nabantu besilisa abangaza benzani yonke leyo nto leyo hayibo kusho ukuthi mina ngiyibuka ngenxa yokuthi umuntu usenengane aniyibuki ngothando and-ke kuyenzeka-ke baba umyazi ukuthi umuntu umshade eyitshitshi ayogila nje sesemshadweni nje agijime namadoda nje abanye uthola ukuthi bazi bayadivosa ngoba useshade nawe akazange azayo estradini kungcono umuntu osebuya estradini osowazi ukuthi kuhamba kanjani uthola ukuthi lo muntu usuyakwazi ukumshada wesisulungu usho ukuthi kulezi intombi zonke ezikhona engazange ekhiphe izisu azikho intombi azikho ingane zabantu ezinesimilo oma bengane kuphela abanesimilo Sorry Bhuti ngicela ukubuza la Bhuti wami ngicela ukubuza nje izinto nje ukuthi hayi ugeli usengenile lapha endlini but inhliziyo isasele ngaphandle usafuna ukuyozwa nangaphandle ukuthi kukhonani kuthiwa kukhona nama-Nigeria umuntu lo welungu ungcono kubani ungcono kumina ungcono kubani lo muntu lokuthiwa ungcono kubani akekho ngcono kumuntu sengisho ukuthi mina ngingashaye aboma beyingane ngoba aboma beyingane sesingakhuza ukuthi going forward abantu besifazane abanincishe nje straight umuntu wesifazane nje mawungakakhokhi ungakenzi lutho nje ungaphiwa lutho uhlale nje ngaphandle ukuze siphume kulezi inkulumo ezikanjena kusasa ngoba oma beyingane abayimithisanga ngincishwa nje usayitshitshini abe yitshitshi nje ahlale nje umuntu abe yitshitshi kakuncisheke nje aphume ey'ntweni ngoba nawe uma usunengane angithi nami sekune-proof of payment la endlini yokuthi wena ufike ne-proof of payment fanele thina abantu besifazane siyithande iy'ngane zenu nina ezethu zingathandwa nakhulana bathi defender sisulungu kodwa ungagxeki futhi abanye abantu abasiphethe kahle zife ngathi ngeke bakwazi ukuyikhona imizi angibagxeki ngithi mina kuyenzeka ukuthi wena uyitshela ukuthi ushada netshitshi but ekugcineni ngithi mina ushada nomuntu ashadeni nomuntu singashadi ne-status somuntu ukuthi umuntu nani yabona sisulungu kungcono udliwe yiyo lelo tshitshi lelo mali ngabe lizovukelwa umoya obufebe phakathi emshadweni kungcono ukumana udliwe lo muntu lo ngoba ngale nkathi ushisela inkomo zakini impepho noma ukhipha amandla akho uyothatha logbook lapha lo muntu oyoba isidumbu sakho ngisho sefile wawukhokhela into wawuyibona wase wavuka umoya weyinkinga ukuthi umuntu uzovuka umoya weyinkinga esela ekhaya angcolisa igceke nje angene ephuma nibafice ngapha emapakini bafice bepake namadoda emotweni but awekho amalahle ngawagwinyishisa angaze ngigwenye ukuthi ufuna ngicheck ukuthi ubudlelwane babo nosibanibani nomavava noma nobani bisahamba kanjani akufunanga ukuthi ngize ngenze leyo research leyo ukuthi sebekuphi bayakhulumisana ngezinto zengane kwenzakalani Ndondo lapha phezulu ngiyakubingelela sisi Ngiyavuma ngiyaphila njani kupanel nakuma comment Siyaphila mama Ngiyaphila kakhulu ngicela ushamba angivala ulimi ungakhuluma angisumuntu ohlambalaza ulimi ngicela ukuthi angiqoqe ulimi lami Amen Okay ngizobuyela la angigxeki umuntu into engiyigxekayo angifuni khona lento lethe esiyithanda kakhulu thina abantu besifazane ngeke ukuthi uzodefend umuntu wesifazane ufinde ushaye futhi udefenda yena futhi uthi ukhipha isisu uyamshaya uyamdefenda angiyifunde lo phuzu lelo akusiyo abantu besifazane bonke abakhipha izisu abangenangane right siphume lapho ngize la akukho wrong ukuthi bafethu aqali ngegeneration yethu ma 80s 90s ukuthi umuntu ashade esemekeziwe bakhona omama ngisho nangakithi la ngiphuma khona enquthu abashada vele sebenengane awomama bama 60s 50s ayiqali ngathi lento ukuthi manje sesiyenze ngathi iqala ngathi lento ayiqali ngathi lento lena
bakhona abantu ekuthiwa uhlatshwe yiva ushade esehlatshiwe eseqhuzukile uqhuzukile noma uhlatshwe yiva dala lento ikhona le akusinto yamanje asingakhuluma futhi sifaka igama lomuntu oyenzekela ayikibele live ibe educational ingahlali kumuntu owenzakele isigameko simkhiphe igama lomuntu njengamanje ngoba akukho right ake silikhiphe uyabona mina ngiblame la kithi thina mase ngabe sesithathiwe sesenzelwe umusa kube khona ke insizwa ethi yaqoqa ngoba usuku usuqoqwa ke vele kulungile siyakuvuma lokho isinto usuku uqoqa ngala lento ukuthi ube ne communication nobaba wengane ngoba nje iqhawe lami ngalelithi siyawasenda amanu usazivela usibhanqa so ngiyathi ngivele ngaphelwa amandla wathi siyawasenda amanuzi ukuthi asikabanjwa into normally uyabona uyibeka kahle uthi normally usenda amanuzi kanjani uyabona nje mangabe nje ngempela ushadile sekukhona umuntu okuzwele ngoba uzwelwe uthanda ungathanda uzwelwe uthanda ungathanda uzwele lo muntu wakhipha inkomo ikayise wayokuthatha wathi woza ke noma usihlatshwe yiva uze kulo muzi uzongisiza lo ungivusela umuzi kababani ungivusele nobabili siyabonga ayibe kuwe isimilo phuma kulo yamuntu loya because ngoba ngishilo ku video yami leyo yokugcina abantu abazogijima bekhona vele ukuthi kanti nahlikwanelani manisathandana ngalo luhlobo yini le ekwenza ukuthi abuye lo umvumele nawe umvumele ukuthi abe ne communication ususe emzini wakho kanti nanalalelani yini le entsha ngoba ngiyakutshela mina uyabona ubaba wengane noma iex iyohlezi ngakufuni ngiyakutshela inomona ngoba ibuya njene usulotsholiwe inomona ifuna ukuphihliza ifuna ukubona uphansi njengoba ngisho mina evidweni yami ngithi mina isitha sami sokuqala iex angifuni lapho sambe khona manje ngisasho angifuni mina iex noma abithi ikona la angifuni ukuyibona futhi yazi ayivele manje ithi siyakhuluma ayivele la ithi siyakhuluma isitha sami sokuqala ngisifuna ukusibona angifuni no communication yayo ngifuna udelisa indoda yami yenkomo mina ngeex never ngidelisa indoda yami yenkomo mina ngithi ngoba nakho ngizele ngizothi mangidla indoda yami ngiyifunza epheke etafula sidla la ekhaya ngiyifunza ilokuzana kube kufonda ukuthi ngicela ukukhuluma nengane ibhodla la ekhaya ngeke mina asikhathe icommunication nama ex umuntu mayifuna ingane yakhe unomama unogogo akayele ekhaya umuntu akhulume nosisi bami nosisinqwaba mina akhulume nosisi akhulume ngengane osisi bami bethi hayi befonele kubaba kazibanibani uthi ingane kanje nakanje kha asisukeni communication namalokhuzana guys akuqali ngathi asisukuyizinyeza bodade wethu ayiqali ngathi lento kudala omama bethu akusawaye wami straight omama esibaziyo bashada sebephethe amankonyane kuthiwa baqhuzukile bahlatshwe yiva aqali ngathi kodwa ngala le yokuthi uwe umuntu athi defender umuntu wesifazane abethe ebemshaya futhi angifuni ngabe ukuthi umuntu ongazele bese kuthiwa ingane ikhala ikokotini ingane angilifuni lophuzu angifuni sheva angixolela angifuni kabi lophuzu lelo ngiyabonga cela ukwehla wedade wethu la uMaxaba cha inkinga siyakuzwa lokho kusho futhi nami ngiyakuzwa ngiyaqonda nami bengikwazi mina benginoshwele kakhulu ke ngibazwela kakhulu abantu besifazane ngibona abanye ukuthi bayethathile bakwazi ukuyiqoqa lapho ade besuke bekhona bemabewele emanyaleni kodwa isikhathi nalesi sisikusona yebo abazali bethu bebenakho ukungcola kade bekhona ngaphambilini ngomunye umuntu oyistep kid kwanami kodwa angaze ngizwe ukuthi ubaba mina wakwaxhumana noma angazi since ngo90 something bengizele ngikhona angaze ngizwe leyo nto leyo mina ukuthi kuthiwa bake baxhumana nangelilodwa nje ilanga angaze ngize le kwasisibona manje sekuyasethusa kahle kahle ukuthi abantu besifazane ibona abazanayo no baby daddy ukuchecka yonke lento lesuku kuthekwana impilo uqinisile imili imizi wemnyeza imile ngiyakutshela bona ngakusangakithi mhla uya ngakithi ngithi nangu ubhuti lomdala lo akusuye wala ekhaya lo bhuti lo bheka umuzi umama wakhona wawubamba ngoba wabona ukuthi uqhuzukile ile ndaba yokuthi asisaboti siqhuzukile ithini into esimoshayo ngoba sizele ingane mawuzala ingane yoqala ubona ngathi kunormal uyabona wazala ingane oqala ekhaya ubona ngathi kunormal qala lapho inkingi ubona ngathi kunormal kumele angazi noma kwenziwa ukuthi sama breadwinner noma mhlawumbe you understand yingakho eqaleni emakhaya wawushaya uxoshiye kwakonyoko ushayela ukuthi ukhulelwe yabona manje vele asashawa uyayibona into ekhona so manje sengathi kunormal emakhaya vele manje ngeke ukuthi ingane ihlatshwe yiva mangathi nje ngithi siswami uhlatshwe yiva yazi uyothi ngicela ukuthi ungondlele ingane ihlatshwe yiva uzongondlela yini kanti emakhaya kwakuthiwa vele uqhuzukile ubuthi mawuqhuzukile uyibambe uthi ungabusayithola ke enye kube ngathi manje vele uyitshitshi nomuntu uyozwa nje umtshela ukuthi hey nginengane athi hawu unengane
Ngapha uzobona ukubona nje usuthi unengane kodwa ungabonakala ukuthi hawu ngempela usuma kaEnzo lo serious ophumele nje obalo serious o serious yiyo lento esimoshayo kwethina ngoba sizala nje sinenkani ebusweni ukuthi what ngithi you understand eqaleni babe yisolo sisibethi mabezele emakhaya ngathi uyisolo uqomile ukhulelwe kanti uqeda ukubonga waqoma bese uyisola nje usaqoma ukwazi ukuthi unesokodwa ububaleke ekhaya komama wakho shaywe ayindaba yokudlala ushawe ubaleke ekhaya lokuye wesisi la into engabe niyayenza kulesi sikhathi lesi ukuthi nje abantu besifazane niyazondana nikwazi ukuhlelana iqiniso ngeke ngizokuthiwa ne ladies house lapha enokuthuka abantu ngabe kulesi sikhathi lesi nibonisa nangu sisi lo owenza ungalungi kakhulu onjivazile wanenza inhlekise emphakathini lokhu kukhulunywa ngalento le kanti bilokhu ishiwo nje kahle sifuna ukuthi iba proven usuku nosuku ukuthi abantu besifazane yini izinto abazenzayo la no baby daddy babo and ubaby daddy naye mangathi wakubona ngathi unempilwanyana ngathi sengcono akabe sadlula kuwena njalo ngasona sonke isikhathi lezifisa ukuthi abe neaccess ngandlela thizeni and lento nani yenza nenze kuba kusho ukuthi uhlala umakampu uthi niyaphila mfazo matshwele niyaphila Siyaphila mfowethu siyaphila mina into nje engiphuvele ngalento umakampu unephutha kodwa engikubonile ukuthi umthandeni akazange athi get over uma wengane yakhe umlusa ubusuku nemini awukwazi ukuthi ngo7 umthandeni bese no4 hours epost ivideo ngoma wengane yakhe shuthi umthandeni ngoba past 3 ube ngicabanga uma wengane yakhe ebusuku Makampupu umthandeni le video uposte ngo7 ekseni ngiscreenshotile ibithi uno4 hours ayipostile umthandeni usuku bengalele ecabanga uMakampupu okumnika ngokusobala ukuthi umfana naye ukuphuca intombazane sayithanda ngoba lana angifuni mina ama cases abantu siwafanise ngoba awasoza afana icase yabantu abazele abashadile necase kaMthandeni is not the same awukwazi ukuthi ungathi uyiceleb uyifanisele umuntu ongeselona iceleb uma vela akusilona iceleb impilo yakhe ihlukile awukho kwilamlight so why ukuthi impilo yakho uthi wena izofana nekaMthandeni wena uma wengane yakho so lesinginake noma wengane yakho uma wengane yakho uzolokhu bemfuna uzobe ufuna uba uma wengane umfazi wakho nengane ex yakhe imshile ngoba vele uzobe engesiyona iceleb ngoba umthandeni lana yena okuvela kumina ukuthi yonke into eyenzeka kuyena ingoba uyibona aphoxeka ephucwe umuntu ongaphansi ngestandard kuyena intombi wayilobola yena engakaloboli cha so asiwafanisi kama cases uyabona umthandeni ngeke ukuthi uyagijima uthi ubuka imedia yonke imedia ikhuluma ngawe ikhuluma ngesituation yakho and lenda niyazi ukuthi sukwephi kuze kuyinayo iziqali iputshuke nje kanje ivela ukuthi vezwa uma ngabe umthandeni eposta kanje mina kungiprovela ukuthi lento ilikho yena he's not innocent uma umngani wemangane kaMthandeni obvious umthandeni uyamazi mina umkhwana wabangani bami ubazi bonke kuzoba nokuthi umngani wami abangani bami bathembeka kangakanani njengokuthanda ubona lo mngani kwalo mama lo uvule lamathanga umthandeni wa betray umngani wakhe bana ubona ukuthi uthi lo sisi lo engasendela umthandeni ukuthi uMakampumpu ethi usengabuyelana naye uma ngathi uyathanda ubona ukuthi engenza leyo nto leyo angakwenza yabona ngitshele manje ngizokudalodela ivideo yosisi waseThekwini Mlazi uthi wayene boyfriend ngenhlanhla ngade ngilandela manje uphathi wakhe wayene boyfriend yayimthanda boyfriend leyo endapha lo boyfriend leyo uthi wahlukana nayo ethanda
ngenhlanhla ngoNkulunkulu wathola umsebenzi kuluyona lolo viki kuluyona lo nyanga wathola umsebenzi eGoli ukuze akwazi ukuhila uthi wathola ukuthi thatha umngani wakhe i-boyfriend leyo thatha umngani wakhe yathola i-HIV kumngani wakhe engikusho mina ukuthi amantombazane njengoba nawe ukubona mangabe uphuzile abafana uhleli lentombi kamngani wakhe edunisile veza abathanga ngeke ilula ngeke ungayilali kodwa kube kumngani wentombi yakho oyithandayo doesn't mean ukuthi njengoba wena uyifunile umngani ke wentombi yakho intombi yakho awuyithandi ingoba yena ngaleso sikhathi ukuyengile umthandeni into eyenzeka yena kule situation yakhe wayeseyingane and ifame intsha kuyena wajola ejolela uMakapupu baxabana kodwa lokho kumjolela kwakhe wayemjoliswa ifame hayi ukuthi uyasamthandi mina zonke into sezenzeke kumthandeni noMakapupu zisho ukuthi umthandeni was not over uMakapupu awukwazi ukulandela intombazane onehloni lokuthi ubuthandana nayo untombazane nehloni lokuthi ubuthandana nayo awuyivezi ngezavele manini mana macaba lalela lento kanjila ulompolo ethatha lo mama kaMpupu kwakubaselo kwayo televise kwathu umthandeni unento eyinesiyeze ekhathele uthini ngaleso simo sikanjalo uthini ke ngesimo sokuthi ke juthu lo reason i-payback i-revenge vele phela i-revenge kathi angithi umntana ubehleze kupost ukuthi uthi umuntu wesifazane olokhunjiwe othrebiwe kwenziwa i-revenge ngayo uthi isimilo sakhe sisilula uthi ubengayithandi indoda yakhe lesimlobolile etrabiwe ngoba awumazi kukangaki bemzama njoba bephumelele manje wavumelane no phela uyabona ukuthi kwenzana sengadela indoda yayinkomo usho ukuthi mina uvumile noma udiniwe ngoba lapha yana masikhuluma iqiniso sikhuluma iqiniso njengabantu befe it was a response inkulu bebishiwo kuyena why singayizi ukuthi bephendule ephendule kumbuzo othini sisi la mana sisi lento ngiyathanda ngoba uwomunye wabantu abakhulisa intombi ngoba unama branch nje amatshetshi wena ungafika kanjani kona njengoba ungizala nje ukuthi ngikile ntozana ngiyingane yakho anginaso isigcawu sengithatha uma wengane mangithatha uma wengane sekwenzakala zonke lezi igemegeme yini ukuthi ningashumayezi ukuthi abantu abazama ukuyiphatha kahle abagweme ngayona yonke indlela ukuthi miyeze yabo njoba sinama camp nje awukuyala lokho kodwa ukwenza ukuthi ama camp it doesn't mean ukuthi kufanele sithi laba abanye abalahle emgqonyeni. They are human beings. Bakhona omisuzulu nomsocoke kulungile. Uthinika wena njenganandi bani busy njaha ingculaza. Silivumelene nje amatshitshi. Ubani uthi sijaha ingculaza lentombazana. Yabona nje abona mfethu kunabafana abaningi ababe HIV positive abazaziyo. Nabayisola ubona uthi ex girlfriend yakhe yafa uyayazi yafa kanjani. So lo mfana loyo kufanele yena nje ngoba phela asikaqambi namanga uthi kulula ukuthi uthi umuntu am HIV positive it's not easy. So we must allow those people to go and marry virgins, pure people. Ngoba phela labo akaya kumuntu osematured akhona amajonga HIV positive insizwe HIV positive lo muntu lo akaya kumuntu omatured abazokwazi ukudiscussa. Yabona nje kodwa amagcaba ama celebrate ayithatha ibeke ubala labantu abangosaziwayo ukuthi uyingozi kangakanani uma wengane yebo phela kusibona bonke kodwa akasiyona nengozi akasiyona miyeza ushuthona awukazi ubhebha hayibo njengoba uthi ufuna itshitshi njeni awukwazi ulala uphi lo waqala nawe ukulala naye hayibo uphi baba lapha endlini ukhuluma kanjena nje angifuni miyeza ngisho ukuthi mina awukaze ulale wena nonke nje banilana nina abafana banilana nonke anikaze nilale cha siswami njengoba nanilalile nje nina ni safe senicheck nonke ukubili umoya angifuni ngamatshitshi mina amatshitshi mina angwabekeli nina lalela nina nifanele oMakapupu nina nonke
Wasusithuka. Yes. Mina anginawo amaningi. Anginawo amaningi. Anginawo amaningi. Nina nifuna nonke ninafanele nolungisoma ngapha uphuni balungisismilo nina. Vele seniqinile nonke bazolungela nina vele. Ngizokulethela ingane encane. Ngizokulethela i-test lapha endlini uyazi ngizoyiqala ngenze lapha bese ngiyakulethela uyibone. Angifuni. Nakwazi nokwathenga. Baningi asibaziyo abathenga bemasontweni nawo. Phela mina ngisebenzile esibhedlela. Ngisebenzile kwa-health bebekhokhela amakhansela lapha ama-HIV counselors phambi kwami. Musani kusikhulumisa indaba. Musani ngizokhulumisa indaba la. Hayi kulungile mina intombi ihlolwa nini mina ngizofika naye lentozaneni siyanini lapha ekhempini ngizofika nawe endlini noma uzongihlolela wena Wemiyeza bakwethu ngicela nje ukushiya amabili amaningi anginawo mina ngibingelele uyabona ngithanda nje iphuzu lokuqala ukubongela abantu besilisa ngokuthi amehla agcine evulekile nezingqondo kodwa kuselapho bese ngicindzelela ephuzweni lesibili kunodadewethu obekhona la indondo okhulume ngaphambi kwalo dadewethu obekhona yebo loya dadewethu loya ukubani abantu besifazane bacabanga benze ngendlela asho ngayo ngabe mhlambe nalo live awukho ngaba awukho mhlambe nalo live ngoba ukuzothatha umuntu osenomntwana akukaze kwaba yicala ngoba leyo muntu loyo akusho ukuthi uyisilwane bayayakha imizini kodwa ayikho indoda ephilayo ethanda ukuthi kancane ibona umuntu wayibhebha umfazi wayo kancane uyafona kancane uyafika ubhuti wami khona into engifuna ukunitshela kunixwayisa ngendaba yokufetshelwa into yokufetshelwa basuqedile. Yebo dadewethu yilawo maphuzu amabili ebengicela nje ukusika elijikayo ukuthi amadoda amaningi ingqondo seyivulekile ngobani kade elimala futhi namhlanje sekunezithangama ezifana nalezi la kwazi khona ukugwenya lokho. Okwesibili abalaleli odadewethu manje ngake nisika iphethini kulosisi loke wakhuluma indondo manje ngake nisike nje iphethini lapho bodadewethu ziningi into engalungi. Ngiyabonga. Awu sibonge bhuti. Yeah. Hayi, ngicela mina ukuthi sikhulumeni ngama reason okufebeleka isikhathi esiningi. Uma umuntu wesilisa thatha uma wengane yomunye umfana it is highly possible vele uzobhekana leso simo esikanjalo. Okokuqala lokho. Sibahle Zuma manje ngifuna ukuqala bakhulume labangena kwepanel. Sibahle Zuma mfethu yaphila. Hayi ngiyaphila bafu ngiyaphila. Hayi le account le ngiyisebenzisayo manje ngizokhuluma cause ngithanda ukwaziwa nje kakhulu. So yabo lento ekhulunywa ngayo ngikuyona ngiyazi kahle and bangakhuluma abantu la bengekho kuyona. Mina ke ngathola intombazane yangifihlela ukuthi basaJohn babengane yathi nje bahlangene. So lokho ku-affect impilo yami ngendlela eyisimanga. Ngoba sathi ngesiqala nje ukuhlangana vele yakhulelwa. Into eyenzeka lapho oqala kwenzeka abortion yokuqala. Kwaphila kwaba ukuthi benganganaka ukuthi hayi basanokuxhuma ngoba vele bomuntu mesathenga kwaba ukuthi hayi kube ne-miscarriage. Kwathi yaphinda yakhulelwa futhi kwaphinda kwaba ne-abortion yesibili. Mase sengivula amehlo ngaqala avula ukuthi hayi la kwenzakala ngathola cha vele ubaba wengane usakhona vele engakaza endawo and lento ngathi ukuyigwinya and lapho bese silungisela indaba yamalobolo ngikhumbula kahle lento besihamba nawo sekhaya yonke into kumna kukuhle yonke into ngakhe ekhaya yonke into nginazi inkomo ngazi ngasho ukuthi no nayi imali budget yami enginayo 200,000 ngayinikeza ngathi cela ube ngakwena so ngifuna ukuthi kwamele shade last year. So lokwathi ngoba ugcine sekuve cha lo muntu belana baba wakhe and mase sengithola bengekho ngedwa vele kuyena. So mina ngifana and le nto ize yaba ngokuthi impilo yami cishe yangenza aboshwe ngoba khona la kwacishe kwadutshulwana khona and nami khona la ngagcina ngishaya khona yavuka esibhedlela yacishe yashona even nama siyiphazamise khona izinto ezingezihamba
kahle so kodwa lokho akuvela if kwavela ngangiyotrenda iSouth Africa yonke leyana so engakusho ukuthi umuntu ongekho kulento angayikhuluma kumanje uBafo loya mina kufana nokuthi engathatha intombi yakhe kuyena ngafuna ukuyiphatha nayo kanye nisazoqhubeka lento nje kumanje sinenye ingane encane so nje lento nje ivele yahlala nje kuthina leyenzekile because behlezi ibanga yonke into uthi nayi lento ebiyenzeka kuthina so imali yakho yamalobolo lo wawuthi uzomlobola ngayo lo 200 wawusumnike wona wakwazi kodwa ukureclaim back hayi no imali yabuya ngayitshela yonke into yonke into kumila ngisho nale akuhlawula kwenziwanga nje lutho okunaloko ngithenga i-student accommodation la Florida so farmers angisayicabanga into mina vele ngibonile lapho ukuthi lento ingozi kangakanani ukuthatha uma wengane ngiziblame mina ngimblame omunye ngoba ngangidakwe uthando nganginayo intombi engena ngane engithanda ngayishiya ngoba ngidakwe uthando lalo noma sengazi kwenzala ngile ngithi ngiyagwinya kahle angiblame umuntu mina ngiziblame mina ngoba mina ocishe waboshwa okanye cishe wafa wadutshulwa ngoba bese kulapho nje noma ngeke ngibe umuntu ngichaza bekwenzala but yonke lento engisho ukuthi ningayikhuluma anibazi ubungozi ongenze ngoba awungagcina kumanje siyajola but indlela esengiphilisa ngayo ngiyamhlukumeza nje ngoba ngifuna umzwisa i-taste yakhe bengivisa okungenzeka ukuthi uma kampumpu usayohlukumezeka ngeke asa-enjoy because of izinto esezenzekile ngeke saba mnandi and mase kuhlukumezeka siyazi lento izogcina ikanja so mina ngomunye wayo ngiyazi kahle ngiphila kuyona akumnandi but mina nginayo i-choice ukuthi ngiyathi namase sengifuna ukulobola ngiyalobola umunye umuntu so ngiyazi ngenza ukuthi ingane ikhule ngizomshiya nje ayikho into esazokwenza because vele konakala ngoba masixabana ngohlala ngembuso ukuthi wena wawenza 1 no 2 wenza 1 no 2 so ukuze nami ngithola ukuthula ngiyomshiya nje kahle mase sengifuna ukuqhubeka nempilo ngithatha omunye umuntu ngoba angiblame omunye umuntu angeke ngimblame mina ukuthi wenzani uyakwazi ekwenza but ngiziblame mina ukuthi ngathi ngiyindoda ngikhulisa ngoba sakhuzwa vele ngabantu abanezingane nabanye abantu so nje angikwazi ukuthi ngingablame omunye umuntu osifazane ongazi yena ukhuliswa kanjani mina ngiziblame because nganginawo yiloko nje kuphela Zuma kuyalaleka kodwa mawulala sebuyafika yini ubuthongo ubuthongo bafika kwangafika ngoba i-counseling awukwazi ushayise nasemgwaqeni kwabanjani ikhanda awukwazi ube reckless uhamba ubikela ngisho isihlahla inkinga zakho yabona le counseling Bafo ngathini ngiye ngazama ukuthula because ngeke ngamthethazi ngingikhathe because lento ingilimazile sekusanje wangihleka ila sasusana khona and ngamshaya ngacisha umntana ngingaboni umntana ngiyaxolisa ukuphazamisa kodwa ukuthi indaba yakhe iyangithinta okusemqondweni wakho nokusenhlizweni yakho akufani ngicela uzame usizo traditionally abazokukhipha idliso indlela okhuluma ngayo nendlela osuwehlekele ngayo akumele ngabe usekuresha akusamele nawe ngabe uke usherisha umbhede nalomuntu uma ngabe wedwa bese nalezi ingane abayikhipha ngikhuluma nje mntanami njengomama siphume nje kulesi sihloko ngicela nje uyofuna umuntu ozokukhipha idliso uhambe wedwa noma nabanye abafana ungamtsheli ukuze kusenhlizweni yakho ungaphakathi kuwena nokusengqondweni yakho khambisana Zanwami Sibahle i-personal kakhulu lena I followed you back Bafo sokhuluma i-personal kakhulu lena ingizwisa ubuhlungu ngoba lento lena siyawubhula lo mlilo lona wabantu abagijimela oma beyingane abangalungile angisho ukuthi oma beyingane but oma beyingane abangalungile kodwa ke uzwakala sengathi futhi wayekushaya nangomanda lo sisi lona indlela okwasekwenzeka ngayo uyasho nawe ukuthiwa udako uthando and uyasho ukuthi wacishe wambulala nawe ngabe uboshiwe ukudubulana zonke izinto ezikanjalo ijule kakhulu into yakho Bafo hayi kona Bafo inzima iningi leti yenzeka so as much as akuthi abantu bazikhuluma izinto mina ke iyangilimaza ukuthi ngathi ngibothi ku wrong ngahlala ngathula dimo ngithula kani la isingilimaza khona ngaphakathi ke la ahamba ophalaza mntanami isolution yakho nje hamba ophalaza nama psychologist ngeke azakusiza hamba nje ophalaza hayi leyo phalaza hayi nakho kahle eno plastic ayilona impela ke ayilona
Hayi Laphele noplastiki. Sanibona ekhaya. Iyahlekise. Niyaphila? Siyaphila bhuti wami. Ngiyaphila nami. Hey, yazi ake nje ngisathi ngibuye ngibingelele kinonke nobhuti Mliyeza. Ulive angazi noma mhlambe kuyasenza ukuthi like ngathi leso simo nawe ukusona uthi uyangena live uqondane nawo. Awu Nkosi yami. Lento le okusokukhulunywa ngayo. Yabona mina ngapholi. Awu angapholi like sengizophuma kodwa. Lento le okukhulunywa ngayo la ngizahamba kuyo. Senzo ushona phansi network yakho mfethu isignal yakho. Inhliziyo yami isebuhlungu nama because mangithi ngoba nje uzume ekhuluma nami ngiyathinteka ngaphakathi. Wasenzo ngicela inbox esikhuluma private. Okay mama. Mama nendodana ungazokhulumela ngoba isimo sakho ngasizwa ngeke silungele emoyeni mntanami. Noma singayithandi indaba zomuntu kodwa akubukiswa ngomuntu emotional. Wolokhuzana wemfazi umatshela yakhe sisi uyabona ukuthi abantu besifazane basenzani uyabona ukuthi abantu besifazane uma ngabe abantu besilisa benikwe iplatform yokuthi bakwazi ukukhuluma uma ngabe bekhuzwa ngoma bengani niyayibona into eyenziwa abantu besifazane kubantu besilisa ukuthi kahle leader ngiqeda akuhlezi lento ingabantu besifazane ukuthi bayaxhashazwa noma bayayuzwa but abantu besifazane nabo nami ukuthi othandweni uthando luyalimaza. Ingozi kakhulu lento ukuthi uthando nje luyalimaza lulimaze all sides. Wonke ama-side kodwa abantu into abakhala ngawo kakhulu ngiyamfisa nomuntu abakwazi ukuventha bona. Ngiyafisa mina umuntu ozofika naye athi akalinyazanga uma wengane ngoba yabona abantu laba bonke bakhala ngendaba yesimo soma beyingane. Yabona lento indaba yoma wengane noba beyingane ifuna abantu abamachode. Cha nakho kwesenifuna ukusibulala ngefeminism senithi abantu abamachoda. Ngisho ukuthi egananeni kwenu kube umuntu osifazana omachodi nomuntu osisi omachoda umuntu osifazana ongakaqedi ozele vele okuchaza ukuthi vele akubanga yena iphutha lokuzaliseka ashiyeke uzale ngoba vele beyisifebe. Kuyacelakala ukuthi usenzo kuzazokwazi ukukhululeka ngoba bekhuluma bengavala abantu besilisa amabe expressa akashare istory sakhe asithi nqampu phezulu. Kodwa ke khrathi yakhala nje. No ebudumiyeza like nginazi ingane nekomama abayi2 zihlukene ingane noma bazo ni noma bengane zami the way ngibahlonipha ngakhona uma wengane nami mhlambe ngonyaka mhlambe ngifonela kabili noma kathathu ngonyaka nje isikhathi esiningi ngixhumana nomamncane bengane ogogo wengane like mhlambe uzofona mhlambe ngoNovember sifike ngithenga impahla zengane noma ngoOctober bese ngoDecember futhi uma efona uthi ngicela sihlanganise imali ukuthenga impahla zengane ngifake bese ethi mhlambe ngabo December 16 esenzo ngizocela ukuthi ufake imali yokuthenga uniform ngoja ngoba mangizozwe iphuze yabo ngithi mina no mhlambe ngeke ngize ngiphuze ngothenga ngeaccount athi no okay phelele lapho ka sasikhuluma nje bese mina ngijola nomuntu onengane nomunye umfana ngi-expect ukuthi mina ngendlela uma wengane nami engihlonipha ngayo angifuni umcheck nanokumchecka futhi uma kuphila ingane nje ugogo wayo mhlambe kuye kwenzeke bangifana ngifuna ama wengane uma esekhaya yabo so kwenzeka kanje ke kumina nomuntu engijola naye I think is about 5 years jola ne yes akhona ama ups and downs kulolu budlelwano sinabo ngifuna nje ukuqala la phezulu ne lokuqala khona inkingi last year uhlala ePretoria ngihlala eThekwini mina ngisebenzela eThekwini siyabonana like maybe monthly or noma partner noma kabili enyangeni makwenzekile bese uthi ngoMarch khona idate kune March leya malema kuba ku March mhla 21 last year
afanda ukuthi like khona umuntu aflater naye like okay like ngicasuke ngisidistance ngithi yazi nabo lento nanoba bengane nanomunye umuntu bayaxhumana like ngiyaba kunama long calls ayenzakala like kuye kwena mhlawumbe ngizomfonela mina ngithi ngiyafuna ngithola ithi waiting like ngiseThekwini ngenze screenshot for ukuthi ngicheck ukuthi mhla ngimbona ngiyobuka ngalesi sikhathi wayikhuluma nobani isikhathi side kange mhlawumbe uzovela thina abe kade ngikhuluma nomama nombaba okay it's fine ngiqhubeke ngisebenza therefore afana ukuthi lo muntu lo like khona abantu axoxa nabo ngisidistance kuyena I think ngisuke eThekwini ngize ePretoria ngahlala mobi wenze kuphela phandle ngihamba yeah sesikhathi ngicabanga se-L yeah ngahlala nayi 3 weeks la ngiselifini ngihlala na ngiselifini lapho ngibuyele emsebenzini like ngivele ngithi yazi nje ngidikile yonke into ngibuyele ngohlala and ukuthi ngoMay mhla ngimblock efonini asa communicate I think 1 month and a half ngomhla ka1 engifonele senzo akwazi ukungifonela why because ngiblockile kuma calls even asefoni kamama ngimblock kuyonke nje umuntu wasekhanda yeke umuntu axhumana naye afonise umngane wakhe uThando wase Cape Town amfonise senzo ukuthi zacela umfonela yena angikwazi ukukhuluma nozange vele ngangidayona lelo langa ngidelele nje nami shoot asenele uThando ama conversation ukuthi ukhulelwe dan angisendela intaba una ngazo 3 to 4 like 3 to angiunderstand into ama pregnancy test mina yabo ngiyenza ama research basho ukuthi I know ngihlele nami ngibuyele emuva ne ngibuke lesikhathi lesemebechaza lo 3 weeks nganginayo shoot can be like ngwi distance ngithola iproject engiyoyenza ngiyenza esinye isikole eHarding ne nangise Harding like vele after ngithi ukhuleka ngomhla wana sikaze sabonana mina naye like kuthi mina ngizalwa ngoJuly bese ngoJuly mhla ka10 angitshela uthena like ukwenzekile miscarriage okay like ngiphatheke kabe yabo but phela ngisekudeni angakubonga ukuthi na ngiphatheka kabi from ngoMarch asixhumani asibonani kuze kuyoshaya October sibonani naye since wathi kuphumele ngana akasho lutho kumina bese ngithi mina noyazi because nami ngiyazi ukuthi yazini sinsane ngani like ngisamthanda ne hayi sibuye silungile kodwa ngase ngiphuza kakhulu yes ngiphuza ngalendlela ukuthi even ngiholile mina like 10,000 ngiqeda mina nje Friday and Saturday phelile ngendlela sengiphuza ngakhona ngazama ukwehlisa ngakhuluma naye like kwaba ngathi siba right sukela ngoNovember okay ngoOctober athenga imoto ayisibe right nje emsebenzini wami into zama isahlangani manje kahle ngibuyele miyeza sibonane sibe right ngangise right lapho ngabuyela salala like ngambuza ugezi wathi ugezi la okay fine sa right ngithe umuntu ngiqeda ukuba nayo into zami zavele zabheda zonke ngalahlekela ama contract yonke into ayikhambi isikhathi ayino ngihambe ngeke umuntu so okay kungathi kuba right kuvuleke bangifonela eSABR prospecting eThekwini ngibele ngisebenza khona sebenze 1 month kuphela yena asuspect ukuthi no mhlambe mina ngilana namantombazana lapha mhlambe angcolile yabona nami ngisole phela nami ngibuye ngene kwezinye indawo wasenzo kancane ucuphathe ucacisa ukugeza okusho ukuthi usho ukugeza kokushonelwa ingane usho ukugeza ukuthi after ucansi like mina angithi yena wathi wageza ne yena wathi wageza ngoba since ephumelwe isizo and to mina sengithi mhlambe vele nami ngineyinkinga zami yabo ngithi ngihambe nami ngiyobheka mhlambe bongigeza uma khona engihamba na isuke kwinto zemizokhanya ngibuye ngize ePretoria la kuqala khona inkinga ke manje ibirthday yakhe usisi I think sokunonyaka lento yenzekile umuntu phela wami siyathandana kumnandi impilo ihamba kahle ngimthengele ifoni ukuthi phela nami ngiappreciate ukuthi ukhona empilweni yami like njengomuntu ufayela jabule ngimthengele iPhone wobhuti usenzo ungakwazi ukuthi ukwenze kube short kahle ngoba okay yeah okay since